Akusikhona eBaxine. IseBuckzini Tuck Shop, Buckzini. Hawu, kanti igama lakho libhalwa kanje? Yazi mina bengithi kuthiwa BUCK. Uyithatha phi lona? Yiphi lenja ekutshala umphuphe lo? Imina wamtshela. Baby, futhi angifuni uphindwa ngikubona uhamba la. Hey, maphethe sicela ukuthi angikhombe mina ngikhonjwa kanje. Nawe ngabe uvumelana naye? Of course, uvumelana noMakhuzwayo. uMakhuzwayo yena iboss lapha. Kakhulu lento kunqaba istokfela. Cause akwazi ukuthi umuntu engasitshela ukuthi senzeni ngemali yethu. Okuhle ngalento. NoDlamini uke washo ukuthi ayiyona iplan right. Hayibo. Hayibo. Sekunesitolo la. Hey, uyazi Mjondolo ugcwayiza kabili sekune township. Ugcwayize kathathu sekunezangoma eziwu2 ezintsha. Maye zingena phi izangoma kulento? Awu mana. Awusho, ucabanga ubani ovula isitolo la waqede wasiqamba ukuthi iBaxine. Hayi. Akusikhona eBaxine. IseBuckzini Tuck Shop, Buckzini. Hawu, kanti igama lakho libhalwa kanje? Yazi mina bengithi kuthiwa BUCK. BUCK. Hayi. UBAX. Oh, shuthi igama lakho wena uBaxe. Not uBucks. Wemadoda. Nizothenga noma nizophapha la? Bucks, siyadlula phela indlela la. What? Not anymore. Ngiyithengile le Shandisa. And soon ngiyabeya la. Yazini mayo asale sesithenga la isingo. Hayi. Iyashoda le mali. Isinkwa senyuke ngo4 rand. Kanjani manje? Hey, kuningi madoda. Hey, indaba yehoye eIran, iStraits of Hormuz, kuningi madoda, kuningi kusukela namhlanje izinto zinyukile yonke indawo. Wena Bucks izinkwa we-order Monday. Shuthi lezi zinkwa ezikhona namhlanje ezayizolo. Bucks besacela ukuthi usidayisele ngale mali yayizolo. Mayo. Bengizocela ukungibambele nayi imali yakho. Bingelele kaDlamini. Max the man. Yo, bengisacela ningiboleke irice la. Yazi ifoni yami ivele yangena emanzini. Thangi le foni yakhe ibingenile emanzini. Namhlanje futhi ingena emanzini. Awusho, osebenzisa ngaleli rice bekade nginezelwa nakuthangi. Awu Makhuzwayo, laba amanzi. Galwasha ngasaliseke lipheka. Kwakufanele ulibuyise mangabe usuqedile ukulungisa ifoni. Awukahle mama. Ubezolibuyiselana. Kanti abantu basedandi bathi amalahle awubuyeli? Awuyele emuva. Like abuyele emgodini. Abuyele kubona. Hey, isisho sithi amalahle awabuyeli edandi. Yabona ukuthi isiZulu wasinele ebeleni. Ngiyafisa ukulibona leli ibele wancela kusona isiZulu. Dlamini ufuna ukubona amabele kama? Hey, shut up and go. Uyabona ukuthi wayefanele ujoin istokfela sami sokudla. Uyabona? Awu. Ngavuma nje Makhuzwayo ngathi sobona namantende. Sanibona. Dlams, nisasenawo amafutha evorce? No, angizili kuzoboleka ivorce, but ngizoboleka amafutha for iambiance. Yazi lamantombazana asanda kubeka umjondolo lapha angibone ngiwasha amabhodo. Asabuza ukuthi hawu, kanti uyapheka? Yazi asikaze sizwe ngisho ismell. Okay. Makhuzwayo.
Ngizosijoyina isitokfela sakho mantende yo. Kokusiza. Khona nizoye kuzolonana la. Umuzi wami akuwona ushare it. Oh, Charity. We baba, ungamniki lo amafutha evorce uyadelela. Makhuzwayo, bengidlala. Mana wena. Isitokfela sani lesi engilongizwa ngikhuluma ngaso. Angithi baba ngitheki laba azidlala isitokfela makuphela lenyanga ngoba mina ngeke ngisaloke ngibananela la. And then babavuma abantu bazosijoyina isitokfela. Well, sebevumile manje. Kodwa futhi kumuntu ongasijoyina isitokfela mina ngeke ngisamboleka ukudla. Ungazi ukuthi uboleka ukudla kanti amathoyi yini. Hawu. Wangathi kunomhlangano nje lana kwenze njani? Hayi akuwona umhlangano lo. Sine meeting la esitokfela. Hawu. Paul bizwa ngani impentshisi madoda? Well, awusebenzi wena. Payday awunayo. Kanti la sikhuluma izinto ezinama deadline lesimali. Maxwell. Uzama ukwenza ijoke nami. No, mapentshisi angihlekisi ngawo. Ngikhuluma ivari. Lalela ke mfana wami ngutshena. Mina uzothi uyangiholela mina. For ukurun interview yakhe. Ngiyahola mina. Uhola malini? Ende inini payday yakho? Idlameni. Uyakhumbula ngithi wangiphipha seyodwa yokushaya umuntu wethu. Ngiyayicelela bhuti. Hey, awukahle mabheshisi. Asahambe siyobhala ngokuze kubelete. Ndabona njengoba sibawafaka labo 1000 aba mekuphela inyanga ezo3 sibe sino 9000 nikuningi ukudla kuzophuma lapha ngoba futhi sobe sikuthenga in buy. So, zishiphi kakhulu izinto eBhayi. Well, noma zinga-cheap, but kukude eBhayi. So kuzofanele sazi ukuthi imali transport kuzoba imalini. No, ngeke sisithenge eBhayi. So thenga la eMarket Economy. Kuzoba cheap mangabe sikuthenga kuba kuningi. Kuba nama discount mangabe sithenga in buy bafethu. Oh. Makhuzwayo. Maxwell, please, uzoyona lento. Uzona ini? No, hayi lutho. Na, asikwazi ukuthi singathenga impuphu ya 2000. Asibona basemzumbe sonke. Okay. Angazi ukuthi ubani wasemzumbe, but mina obecela impuphu. Ende mina ngiseyeni wasemzumbe, ngasela impompo mina. Bengenza isibonelo. Ngiyazi papa Peni ukuthi wasela impompo chill. Ubijama ngaka papa Peni. Sele jama umuntu. Kita go bontsha mollo go nibiyalo nna. Maxwell, uthini? Uthini? Manini guys, manini hayibo wo. Bengibuza ngoba ngingakuzwa ngaphela ukuthi uthini. Angisazi isipedi mina. So ubuthini? My help please mana. Okay, lo 2000 lo kuzoba ostash. Ipasta, irice nayo ke impuphu. Mina ngithandisisa le arrangement. Angiboni futhi ngizokwazi ukuqhubeka nalento. Yeah, nama ngikwazi kuba kwisitokfela nomuntu ongithuka ngelanguage engingayazi. I'm out. Mawucabanga usibhayile. Hawu na kanjani? Okwethu nje kusisiqhubeke senze ngasazizwani. Yasitokfela ngekaphinda ikhulume. And angeke ngiphinde nginiphakele ukudla. Angeke. Hey, akho lenzo lithola la nini. Hamba nje la kwami. Hey, anzofuna xolo mina. Ngizofuna amabasic. Ngeke ulenze ixesha phaya. By the time ufika pha, sibusiqabe ngempama ezimbili. Anyway, andizanga violence. Ndizofuna amabasic. Uphi? Bahleli lapha etsheni ngakangwenye babhala ingoma benodlamini.
Uyazi unice kanjani Dlamini xa ingekho? Yazi xa ungahlala unje every day, maybe, just maybe, singaba ziitshomi mina nawe. Uyandiva kodwa? Yebo ngiyakuzwa sisi. Tarara. Yabona amapesi. Uyazi amapetshisi mhlawumbe angihambe nisale nilungise nodwa le nto Dlamini ungahambi mfowethu. Uma ungahamba lezi zinto izoba worse kakhulu. Ngibaqaba kufonela esikoleni somntwana. Uthumela uthe xa ivula isikhaftina kwaphuma iphungeli la traumatize abanye abantwana. Mapesi kundenzani? Hayi bo Zodwa. Mina ngempela nesami isitsha mina. Ngombene zakhe isikhaftina sijonge basibhalwe ntoni? Aw. Isho ukuthi anginaka ngabe sengijahile. Ihe. Ujahe ntoni? Jahe uzoneka impundu apha noDlamini. Hayi Zodwa ungangifaki mina kule nto futhi Zodwa hambani into loyikhulumela endlini musani ukukhuluma indaba zeni esigangeni. Yabona Dlamini andizoxelwa nguba mandenze ntoni kwi relationship yami. Ngixelele mapesi. Mhlawumbe Dlamini siye. Baby, futhi andifuni uphindwa ndikubona uhamba nami. Hey mapetshisi sicela Zodwa angikhombe mina ngikhonjwa nje. Asambe mase. Yazi Dlamini bendimthanda, but after ukuphapha kwakhe uba ndiphinde mbone uyanyinyanyisa nje. Uthini mawuthi ubumthanda? Mhlawumbe umthanda nje la. Bendimthanda njengechomi yakho. Awuzondibuza imfeketho. Madoda. Into eniyenze kumakhuzwayo ibeyimbi. Indlela acasuke ngayo akanifuni kwakuthi nize la ekhaya. Manje wena Dlamini uthini? Nawe ngabe uvumelana naye? Of course uvumelana noMakhuzwayo. uMakhuzwayo yena ibhoza lapha. Damn it. Ngicela Dlamini. Bengithi conversation siheva noMahewu later sesisobabili. Ngishaya ikhanda ngathi nginebhabhalazi. Oh, ungcono usuvukile. Awubheke ukuthi awuyimoshelanga yini. No, you're right. Oh, futhi bekuwumsuzu. Hey, ushaya into ebolile ngazodla amagundane. Usungisanganela wena manje. Kodwa Mahewu mfethu, into esizoyithinde njengoba izinto enyuke kangaka. Yazi mina I don't think ngizokhona uku-afford ukudla for inyanga yonke. And uDlamini ngeke aze asiboleke imali. Even worse, asisavumelekile ukuvakasha khona. Which means ngesawazi nokuthi sidle khona. Yazi asenze njani? Asithathe 1000 imalini ebesisele nalo sihambe sonikeza uMakhuzwayo. Ebese kuthi le enye sizosala nayo sobe sesigibela kuyona sidle for a week. Thereafter sobe sesikwazi ukuboleka imali kuDlamini. Ya khona kuzohala njengeplan. Inkinga mina ngisele ne1000 no75 rand eceleni. Yo. Hayi, asambe sekuMakhuzwayo sobona senza njani. Hawu Mahewu mfethu. Wangishiya lana mfethu mina bengizuzo ngiqhubha ngibuyisela kaDlamini njengoba ngithatha kwakho khona. Uthini? Uthi uyakushaya? No. But kuyenzeka angisikaze mawul content ongangiyenzile. So, why ucabanga ukuthi mina ngakusiza kule nkinga yakho yokuhlusha umfazi? Because wawuthanda nosika Dlamini and wena ukubeka isandla sometimes.
Uyithatha phi lonto? Yiphi lenja ekutshala umphuphe lo? Imina wamtshela. Oh hayi, okay. Bavejisi. Ngihambe ngicinga wena la. Uzongifica lapha phezulu ngasetsheni. Awu okay ngiyeza Dlamini. Yabona mapetshisi, mina into engayisho ukuthi mshiye lo muntu. Ngoba ngempela akekho umuntu okumele aphile ngalendlela ophila ngayo. Ngendlela engiphila ngayo. Ngonya sisakhuluma ngami la. Mapetshisi, hambe eDlamini. Hayi isikhala sibane. Ngiyabona. Na WhatsApp usungiblockile. Sengihambe ngicinga njengenkomo edubile. Ngiyabona usubhula uNongwenya. Ekubeni wazi kahle ukuthi mina noNgwenya asithelelana amanzi. Akayena ubhulu wami Ngonya Dlamini. Bengiyofuna iadvice kuphela kuyena. Ngala ngikhuleka amabhentshisi. Anginandaba. Anginankinga. Ungaqhubeka ngathi bomngani noNgwenya. Phela mina nawe wasibona abandawonye. Ayikho into esifosayo ukuthi sizwane. Ngizothi wena qhubeka wenze njengoba uzodwa shini. Anginankinga. And angeke ngithi buyisa isiginci ngoba nakho mina nawe singasazwani khuleka. Kodwa Dlamini isigince sami. Ngayithenga la mina ngemali yami engayisebenzela yona ngomcinta amacele. Wabambisa ngaso kumashonisa. Ngasikhipha mina nge2000. Ongakazi uyibuyise kuze kube namhlanje. Khuleka. Ngiyakhulula sithathe isiginci. Bengakufunela into eyiningi mabhentshisi, bengikufunela ukubuyisela yonke into yakho owawuyishiye lapha kwami. And mabhentshisi, utshela uZonke ukuthi uma waphinda waya lapha kwami wasabisa uMakhuzwane nasi ngoya lapha kwakhe mfana ngobhonya yonke into ngoyifica. Ngiyobhonya yonke into ngokhahlela ngishiya ikade, ngishintsha, ngishimbuza yonke into ngoyikhaba. Hey. Lifunani manje futhi nalana? No baba bebezoxolisa. Bathi sebefuna ukubuya bangene esitokfeleni futhi. And wena mama uthini ngalo? Oh no mina bengakabaphenduli baba. Kodwa bengisazobaphendula. Guys, ngiyanixolela. Bengirongi ukuthi nginifostele ukuthi ngidlule isitokfela nami. Ngalokho ke asisiyeke isitokfela. Oh, madoda. Anginixoshi. Kodwa ke kunento bengisafuna ukuyikhuluma noMakhuzwane. Senze njani Dlamini? Simele kuje kancane sinilinde nikhulume. Noma mhlawumbe hambani noma emake. Awu Dlamini. Yangwe. Malume. Uthe uzokhuluma noDlamini mayelana nalento yakhe ukungithethisa. Dlamini. Angithandanga lento yokuthi uthethisa umshanami. Udingani kwanje? Ukuzwile mshana. Hamba endlini. Kodwa axolisanga malume. Nakho ngizofela udoti. Mshana. Hamba endlini uDlamini akaxolisi semthani. Hamba. Uthi njani kwanje? Dlamini mfowethu. Angizinawe uyazazi ingane. Ziyahlupha, zinama feelings, zinama emotion. Manje umshanami ubecelela ukuthi nje ngisho ukuthi cha akayithandanga indlela owamthethisa ngayo ngalela la. Oh. Awu. Nceseke kumshana. Ha, ngempela Dlamini. Manake, ngicela ukuthi uxolise kuyena hlelo usondela. Musungisane la. Oh, mshana. UDlamini uthe uyaxolisa. Akazoxolisa kumina ke.
Mshana. Seyiwashiwe izitsha. Cha malume. Ayiwashwe-ke manje, fast and now. Hamba. Injabulo esithole entweni esitholayo ayilasti ifika manje imahleni ayisekho ayilasti ungavumi uba nenhliziyo engukabisa nje ungavumi. Hayi khona la kushoda khona kakhulukazi uyabona la ngena khona mina ngathi ngenza ama-backing hayi khona la kushoda khona. Ya. Engathi singathola iphimbo lomuntu wesifazane. Eish. Kuthi angithi asifaka umakhuzwayo. Manje umakhuzwa uma ecula uvela kabalasa nje ngathi imbusi beyinquma. Dlamini. Angithi uyazi ngiyadlala mfowethu. Ya ngiyazi uyadlala. Nami ngabe ngithi asifaka uzodwa manje inkinga ngozodwa sothi sapractice la mawubheda bese yashaya. Angithi uyadla mina ukuthi uzodwa kangishaya. Ya ngiyazi siyadlala la ngithi. Asithathe ibreak. Mani wengabe uzodwa ukwenzela ilunch uma uyodlala njengengane. Awu ngiyadlala ngithi siyadlala la. Awona Dlamini mfowethu. Mina ngidlale kanye wena lokuphindelela kangaka. Awu ngiyadlala. Awu uzodwa. Ungazilatshe encane nje namhlanje. mana ilunch le noma isampuli yelunch. Idlamini izinto seziyabiza manje. Ngisola ukuthi ingaphi udla ezokuncane kanje. Hayi mafetshisi. Dlala lo masitozi wakho welunch ngiright mina. Injani? Hawe wengana sikho kuma-idols lana khuluma phela manje wawusuke ukwenza ngathi uthi uyijaji lama-idols. I give it a thumbs up. Uthini manje? Uyini lethwele ngani? Ngiyayiphasisa but lapha kuma-backings kusho dizili lo muntu wesifazane. Shodizi lo muntu wesifazane. Wazini wena? Yini oyaziyo wena? Wazini wena? Hey lo wazini wena? Yazini siyabonga uvula yakho ntombazane ungagoduka. Hello? Bani Dlamini lengane isho lento adwisho nawe nje. Yeah, but angifuni ukuzwa ngayo. Kwakuthi ucele lengane ukuthi kube yiyona ezosijaja la. Angiyithandi mina leyo. Lengane sizohamba manje yokukhuluma lapha ngwenya. Ithathe ngijaja oDlamini hayi. Oh, iki ngungwenya la. But at least ke Dlamini khona umuntu oyizwile ingoma wayincoma wathi mnandi. Okusho ukuthi singakuyi record.